Ngane chama manje ufika uhlale kahle. Angendaba. Uthene babo ngixoxa. Asekho baba siwasho. Angendaba. Nakhethe babwe qhubeka nemkhethe noma eseyithulo. Ma sizwile ukuthi abantu balapha bazodilisela. Ngeke sidilizele. Bayadiliselwa nje masiyabona woza. Angifuni nitshele ubantu ngiyangidinga. Siya. Usuku nosuku magudu esibhedlela kunengane ekhishwayo. Usuku nosuku eSouth Africa kunengane elahlwa dustbin enganikezwe ithuba lokuba iphile. Noma umama wakho wakushiya unevike lodwa kodwa wakucabangela impilo kunokufa. Jesus. Awuyeke konke lokho kunye abakushoyo ngayo ungakwazi. Awufocus kuleli side lokuthi ngiyaphila nje ubani wangidetayo. Jesus. Vuka Johan kodwa vukela emandini. Shumela namhlanje abahleli kahle emakhaya ngisho nezingane zababa izalayo ilento yokuthi ufocusa ekwehlulekeni kwengane. Ayikho into awayikho into ngikhalela isisu sami esachithekayo. Ingane nje ipheke Nkosi yami ngelinye ilanga. Ipheke njalo ayiphekile ukudla ezokudla yodwa. Nakho ke okwaziyo upheka amabhodwe. Umbone nje seyophaka kade upheka yona le phaka. Upheka amabhodwe. Awazi ukudla kuthengwa ngane nawathi yapheka. Jesus. Awuyeke ukuthakathaka ake ufocus la namandla nakho. Mama wathi kini empilweni mangakhuluma kakhulu khuluma nje amazwi ayingcosana ozowadla iminyaka seqedile. Mama wathi empilweni ngeke uhlale namuntu umntanami kwabe usahlangane nomuntu ubuka lapha abheda ngakhona. Focus kuleli side lakhe elihle. Hallelujah. Leli side elihle lomuntu lona elikwazi ukubulala leli libi la. Hallelujah. Amen. Jesus. Mawathe mntanami. What's why clean into yami? How mntanami? Siphoxwa leli demon lotshwala. Hey, kokujela ukhe. Hayi mntanaba le. Uzocabanga nathi. Uma uthi ngina kahle kini. Siphoxwa leli demon lani. Lotshwala. Naye uzocabanga ulisonto leli. Ngene endlini bese ngathi awubona ukini udanile ikamera lakini yancane likini yiso lesi sidako sibiza ngesidako ungakaboni ukuphasa ake ukhulume ngamandla. Hallelujah. Ayibonga Nkosi. Amen. uJohn mayevuka akavukele emandleni. Ingakho mina khona abantu engibasaba ukuthi baxoxe nezingane zabantu. Ngoba ngiyamazi banomonakalo kanjani. Uthe xoxa nje ngane yomuntu babo wakho akuyinto useless. Ngempela babo wakho ngafani noyihlo. Uyihlo awungento wakumquba. Umlotha womuntu. Ubaba wayomquba womuntu. Nje ukhuluma nomquba. Ngenzalo umquba phela ngumquba. Zala abantu ziye abantu. Umquba nje lokhuluma nawo. Angithanda ukuthoka lento kodwa ufuna ngixoxe bese siyathakaza khona. Ubaba wami endaweni kwazi wathi usisi ingane zohlala. Baba wami wayaziwa official endaweni ukuthi umuntu ohlanya yakho phanjanelwa ikhanda uhlale ehla enyuka. Kodwa ngibabuza abantu babethi hey
umfana ohlanya lo ngithi yabona ukuthi inhlanya is right izale i-product enjengathi yabo kuba nawe uyahlanya kodwa ngabe unayo ingane ethizayo manje uzokhuluma kanjalo namfana khuluma nabantu abadala kanjalo no angiyangoma ngizala uhlanya ubheke inhlanya zalingane ezidlela kanjani nithi wona uyekela obheke uyahlanya nje akunomfana njengami manje uyabona usila namfana ukhuluma kanjalo namfana bathi uyakhona namfana usukwedelene ngizama ukujobelela inkulumo exoxwayo mawuvuka vuka emandleni lesisuma Nkosi ubanikeza abantu bakini nezingane zakho yonke into oyifunayo empilweni ongayibeka zona kodwa zinikeza ubest wabo hallelujah ehlakaniphile ungababona ingane mayilalela ucabanga ukuthi ibona ubright bakho bona ingane yakho isukwazi uyabheka yazi ukuthi ubheda ngathi kodwa ingane ma ithola umusa kaNkulunkulu ifocus eside lakhe namandla alingezi Jesus hallelujah Jesus ukanti impumela kubeka ukuthi unobhuti okuthi umuyazo seKZN kodwa usizo ukuthi ufocus kulesi sector kodwa isayidam nawo yathi uyabheda manje kodwa ngoba amehlo akho aconcentrate kakhulu uyabona mangathi wonke umuntu akafocus umuntu wonke la joinene nananto kala nasekhaya ngabazala akafocus ngengxenye yabo ababhekayo ngiyamtshela ungahlukana imizi kusasebuseni umuntu uyaphume ehambe nomunye umuntu waphinde ukufonela ngifundile fonelo ebethe bakhathula kanjalo naye kube khona bezabuya bathi ucela nawe ungaphinde ukufonela Jesus but inesigcina sifonela hayi unjani hayi ngiyaphila hayi njengoba kunjalo ubheka hayi njalo umsuqala ubekezela kumncane ubheka kwakho esengathi awuboni ukuze ufocus kulo Jesus vukele mandleni hallelujah vukele mandleni Jesus vukele mandleni bonke labantu abantu bayabheka ngisho sebenza nabo hello uyabheka emsebenzini uyabheka nami lokho abheka akabheki naye mayitshela abantu ukuthi emsebenzini lokho afika akekho umuntu obheda njengosisi Mabosi nawe sisi Mabosi uthi istaff sami se right kahle khona nje lo thisha obhedayo naye uthi wena obhedayo uyazi mama inikeza isikhathi umntandisho umuntu umbuzo ukuthi yini akekho umuntu ozalwe nje obhedi lonke lakhe oyisibhedi lonke akekho engaphilile ekhaya ngoba bani uma befuna ukuhamba bonke ekhaya baye holiday bezobe chayi soshiya naso isithunzela okanye khona kwazi ukwenza njalo umhlalensana akhululekana wasiza wafika lolu hlanya lwakithi soshiya lona abantu bazolokhu bebona ngathi khona umuntu ngoba Nkosi yami uyakwazi ukuvula amawindi uyovula amawindi ngakhona ngikwazi ukuphumelelisa amaholide ayabo Richards uhlanya imfundiso asishumayeli ngoba kuyiyona into emhlabeni eperfect abanye abahambe phambi kwethu bashumayela ivangeli balifela ngamandla basonela umhlabathi Jesus abanye abahambe phambi kwethu bashiya ingane yonke indawo lapho beshumayela khona ivangeli kodwa mashumayela ivangeli sithi lingamandla kaNkulunkulu noma sibiza sithi masinda nawe sithi kuyaphunyelelwa asisho lutho ngokwehlulela kwalo